Abanye size siyishintshe ngisho amagama. And mina I have traveled a lot. Wherever you go, you are an African first. Ungabi udokotela, ungabi millionaire, ungabi gynecologist, noma athi uyini. Zothiwa the African doctor is here. Ngeke ube unompumelelo oqala. Nina niyakwazi ukwabiza amagama belungu nize nibiza wama-Italian ningakwazi nase-Italy. Kodwa wena ushintsha uNonhlanhla. Ubunoni. Abelungu can build a car in 2 days. Why haven't they learned our languages? Bakade oma bethu all their lives. Ukufunda nje igama lomuntu. Nineni namabhizinisi Monday neniphindele emsebenzini. Nenze lento ababenza koma bethu. Ayizicela emshintsha ukhethiwa uKatherine. Mina I have a very easy name. And umuntu beke walibhedla nje nami ngibhedelaka. Wafika nje wangibiza ngokuthi njiwe senye ngithi on. If it doesn't have a click, I can't say it.